birthday Sibusiso. Sibusiso. Nawe Zanele. Hayi nina umuntu nizombulala one day. Okay. Mina ke let me get this moment. Angeke phela idrama queen yala singayikhipha reach le moment yayo. Cabanga nje ngicishe ngafa emzini wami. Awukwazi phela ukufa sithando sami mina ngidede mukisi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Why you guys? Ngiyabonga baby. Listen. Here comes the moment. Nanda Matsasan. Make a wish. Pumalanga Skotse wami, sinqanda mathe samshaya inhliziyo lami. Rise and shine Mrs. Sitselezi. Awu kodwa baba ngisalele nje. Awu, ngiyaxolisa, ngiyazi. Kodwa ke selokho wenze isifiso sosuku lakho lokuzalwa, ulele. Nami ke ngithe ake nje ngikwenzele iblack face ukuyitike. Kade kusuku lakho lokuzalwa. Hayibo. And then lokho, what's the occasion? Hayibo kahle angaquphi. Awu. Selokho ngakushada mina sezidlule into eningi ngabe ukuthi ngaba nendaba nokuthi unuka kanjani umlomo ekseni. Waze wanehaba bo. Kodwa ke lesi isidlo sasekuseni engisenzele umuntu wami owenza lendlu ibe nemfudumalo. Yazi baba kwesinye isikhathi nginokuyibuza ukuthi ngiyithatha phi ibusise zingaka. Ngibuye ngitshela ukuthi angikudeserve. Hayi suka, Nothani. Kahle imina la umuntu oyibone ebususekile. Phela mina ngathola umuntu onakho konke engidingayo. Ngaphezulu kwalokho uNkulunkulu wangibhansela ngobuhle. Hayibo wena waze washelela umlomo wakho. Nginamangani. Hayi baba. Sithando sami. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzwile isifiso sami sayizolo? Nothando, uNkulunkulu uhlale kuzo. Pho indaba angaphendula ifiso zami unyaka nonyaka. Sithando sami. Kwenye kathi uNkulunkulu uye asilungiselele okukhulu kunalokho thina sikulindele. uNkulunkulu unendlela yokwenza izinto. Hayi, kodwa nje Sithando swami buka nje la endlini. Kuthulile nje kuyabhora. Hayi, sengikhathele phela mina. Haw, ubani? Umsebenzi Sithando sami. Umsebenzi ngomgqibelo. Nakhona ekseni kangaka. My love uyawazi ama-client. Kwenye kathi amane athatha isikhathi sakho nomndeni wakho. Hayi kulungile ke baba. Sithando sami. Baby. Ngicela ukudila nalokho. Ngizoshesha ngibuye. Ulungile. Ngiyakuthanda. Love you too. Auntie Mary, ngakutshela ngathi ungamane nje ungifonele kanje. Ngakho nawe ubophendula ucingo uma abantu bekudinga. Yini sekwenzakaleni? Upalisa akasekho emhlabeni. Uqonda ukuthini umuthi akasekho? Uhambile. Ushone ebusuku.
Futhi indodakazi yakho selokhu ibuza ngawe selokhu kusile. Uphi yena uMinandla? Segumbini labo uyedwa. Angikwazi ukumgcina la Sibusiso. Ngamxwayisa uPalisa ngalento yokufihla lengane. Ngasho ngathi uyogcina kabi. Ungaqali. Vele sengiqalile. Ngoba ngikhathele. Yebo, uyabakhokhela indawo yokuhlala. Nayo uyamkhokhela isikole. Kodwa indodakazi yakho ukudinga kakhulu kunakuqala manje. Futhi woza manje uzolanda ingane yakho. Angikwazi ukuthi manje ngithathe ingane nje ngilethela kwami. Hey, kulungile phela. Mlahlele emgwaqeni uzibonakalise le ndodo oyiyo. Baba. Bekuphi? Ngithanya mangithola umyalezo. Ngashiya phansi konke bengikwenza. Ngaphuthuma la. Umama ubiza igama lakho ngaphambi kokuthi ayekele ukukhuluma. Ngiyaxolisa. Uyaxolisa. Uxolo lwakho luzomvusa. Wozani, hlalani phansi. Hawu. Uphi Anlisa? Uhambile. Senamasonto amabili ehambile. The ngabona ukuthi uPalisa kuyaxineka ukugula. Azange akhona ukumelana nesimo. Wahamba. Abanye abantu baxaka. Lowo akanadanki. Ngimkhokhela imali eningi kabi. Ngabe ngihamba nawe? Baba. Lalela ndodakazi. Njengamanje izinto zisemachwepheshe. Khona nje baba kusafanele ukuthi akulungise kuqala. Ngenxa yenkosikazi yakho angisona isilima. Umama bekehleze ekhaya ngenxa yakhe. Ungakhulumi kanjalo. Miyekela khuluma. Sesiside lesikhathi lengane ithulile. Iminyaka eyishumi Sibusiso. Auntie Mary, ngiyacela. Ngicela nje usiphe umzuzwana. Ulungile vele. Salulungisa lenhlama yakho. Mina sengifuna ukuhamba ngiyolungisa inkinga zomzi wami. Ndodakazi. Ngiyathembisa. Ngizokunakekela. Ngise kwakho. Ungakhathazeki. Ubaba uzoyilungisa izinto. Ayazi mina mngani ngikhathele. Hey, khathazwa yini? Ngokuzami. Ngikhathele nje kuloko ngipretenda abantu bangibuza ukuthi umnikeza nini uSibusiso ingane? Hayibo. So, nawe ke sisi uzongimela ngama-ESA. Labo bantu sisi banotwayi labo. So nje isithayibo wakho umuntu akabhekelele sibeletho sakhe. Hayi, konje wena ngibuye ngikukhohle. Yazi mngani namhlanje mangivuka ekseni ngithi ngiye toilet ngiyothatha i-pregnancy test. Yes. Ubedile futhi. Chomi. But it's okay. Mngani. Ayikho nje into engingayenzanga. Ngibalile nama-dates ami konke nje ngakuchecka kahle, ngathandaza, ngafasta. Kodwa nje still. Ene ngiyabona nokuthi uSibusiso phela uyayidinga ingane. Even though angeke asho. Okay, Thando, ngibuke. You are not a baby machine, sisi. Ucabanga ukuthi yimo yenza ukuthi uSibusiso angabe ubaba? Mina ngazi ukuthi uSibusiso uyakuthanda. Ucabanga ukuthi angeke adinwe yimi?
Ngeke sisi. Yabo lapha kuwena Sibusiso. Kuqonde noma qondana mntangama. Ngayindawo. Ngeke. Yazi mngani, kungenzeka ukuthi ingane yethu ingaphandle. Okay, I'm not sure ukuthi ngiyakuzwa so what do you mean? Kungenzeka ukuthi njengoba silibe lesithandaza njalo nje, sithandazela ukuthi sibe nengane esibelethweni sami. Kungenzeka ukuthi ingane ingaphandle igcwele iganga nje lapha. Okay, mana ke sengizokushaya. Ucabanga adoption? Ngani? Angikakasho lutho ngeadoption kuSibusiso. Mntangama mina nje ngingakusho. Hayi ngibona ngathi ugagamela manje. Ulapha phela wena manje gijima ama escalator ke manje. Ngiyazi. Kodwa ke uyabona nje nawe la endlini kugcwele uthando. Iyodwa nje into eshodayo. Ingane. Pepe girl. Osala. Konke kuzoba right ethu. Hey Mabuda, Sizo. Ngidinga ifavor mfowethu. inhlobo nefavor uyidingayo mngana. Kunengane. Idinga indawo yokuhlala. Insukwana nje. Ingane. Kahle kahle indodakazi yami. Hayibo. Mana ke, unendodakazi wena? Unkosikazi wakho uyazi ukuthi wena unendodakazi? Zalo, ngicela. Insukwana nje ezimbalwa. Hayi ndoda ngeke. Ngeke uzofihla ingane la sengathi ifurniture yokwebiwa. Sizo. Sizo. Akekho umuntu ongifunayo. Indodakazi yami. Akulona iqiniso lelo. Manje ngobani ufuna ukungihambisa? Ngizama ukuvikela wonke umuntu. Kimi pho. Hayi wena. Kodwa ngizama ukuvikela wonke umuntu kwiqiniso. Mhlawumbe iqiniso lingcono kunokuthi ungihambise. Siyeza isikhathi sokuthi iqiniso laziwe. Kodwa njengamanje ngisafuna ukulungisa amaphutha ami. Hayibo, kade uhambile. Khona bekuphuthuma emsebenzini sithando sami. Hawu, nge-birthday weekend yami. Ngiyazi, yobe, ngiyaxolisa sithando sami. Sithando sami. Kunento engifisa ukuthi sikhulume ngayo. Ngabe yini le? Bengifuna ukuthi senze adoption. Kodwa ke angisho ukuthi siyenze namhlanje okusasa. Kodwa nje isifiso sami ukuthi kube yinto esiyicabangayo. Say something phela. Ngiyacabanga. Ngicabanga ukuthi umqondo omuhle lo. Ngempela. Kwenikathi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko ngendlela thina singayilindelanga. You mean it? Sithando sami, awazi ukuthi ibaluleke kangakanani kimi lento. This is the best gift ever. Ngiyabonga.
Manje uhlela ukwenza njani? Ngikutshelile nje khona ngiphezu kwakho. Ophezu kwakho. Akusisithikithana lesi Sibusiso. Ingane lena. Anti, usuqalileke. Ngiqale ini? Unina nenyonga ayikaqhumi kobandayo. Kepha sewuqalile wehla wenyuka ngathi lengane inkingi. Indodakazi yami ayiyona inkinga. Uma kungenjalo, mahambise ekhaya. Inoba umkakho isikhondla khondla. Uma iqiniso likwesithusa kangaka. Ungalengi ufaka umngame. Awazi lutho ngomshado wami. Kodwa amadoda ngiyawaqonda. Ngiyawaqonda amadoda. Angincamela ukuqamba amanga kunokubhekana nemiphumela. Mina Kulungile baba. cha ndodakazi yami akulungile. Ngiyazi yonkinto. Nawe awazi ukuthi uzongibekaphi. Ungalengi ukhuluma kanjalo. Manje ngiyaphi? Ngqo. Ngicela ngiphe usuku. Ngizoyilungisa lento. Mina ngiyacela ningibekezelela. Ngobusuku banamhlanje ngizobe senginazisa kunohlelo enginalo. Ngiyanicela ningibekezelela nibe nesineke nami. Sawubona mndeni wami. My love, unjani kodwa ulale kanjani? Phela ngihambe kusempondo zankomo. Ulele khona bengiphuthume emsebenzini. Hey, yazi mndeni wami angilelanga kahle neze. Yini ke? Bengiloko ngicabanga la ngendaba ye-adoption. Ngiyakuzwa. Awukucabange nje mndeni wami nje sekugcwele izingane la endlini, ama-toys phansi, umsindo. Umsindo? Yeah, umsindo. Kodwa ke phela angikhulumi ngalomsindo lo odinayo. Phela this house has been too polite. Ngiyazi ukuthi uvumile. Kodwa ke angifuni ukukufosta. Kahle kahle awungiphoqi isithando sami. Buka ke. Ukhumbula ukuthi lento angiyenzeli mina ngedwa. Ngiyenzelana nawe. Lalela sithando sami. Mina ngikufunayo ukubona wena ujabulile. Angikubuza ngalokho. Ngiyazi. Sibusiso, uyafisa nje ukuba ubaba wena? Sithando sami ngibuza kanjalo lo mbuzo. Ayikho into engiyifisa empilweni yami njengaleyo. Then silindeni. Asiqalele senza ama-investigation, sithola ama-agencies, sithole yonke imininingwane. Ngiyakuzwa. Kodwa uyazi kule process ingathatha isikhathi. Sizolinda. Ungathini uma ngasho mhlambe khona enye indlela esingenza ngayo? Indlela esingenza ngayo. Indlela enjani leyo? Umuntu owazi abantu, ikhaya lengane limele, la khona izinto ezingashesha khona. Hayibo. Ukhona umuntu omazi? Khona uzakwethu owake wayikhuluma lento ukuthi ke phela ayikho emqondweni wami. Angiyinaka ngale nkathi eyikhuluma. Kodwa indaba ungakazi ukusho lokho kimi. Nawu kazuyithi ivusando sami ukuthi kumele si-adopt. Silindeni akafonelwe phela manje. Nini manje? Yeah, manje. Okay, ngizomfonela.
Hey, Buda. Ngiyathemba ukuthi indoda yamadoda njengoba ungifonela nje. Ungifonela ungitshela ukuthi usumtshelile umkakho. Sizo mfowethu, ngidinga ungilalelise kahle. Hawu, kuzwakala kungekho ke emthethweni nje usuqala ungishaya ngolalela nje. UNothando ufuna santi ukuthi umntwana. Lento iqhamuke naye, ayiqhamuka na. Hayibo. Mana ufuna ukuthini ngempela? Uyabona ke? Lento isixazululo kulensambatheke engibhekene nayo. Angeke kusolve lutho lana kuzokumosha yonke ke into njengamanje. Lalela Sizo, iyahlangana lento. Uminenhle udinga ikhaya. UNothando udinga umntwana. U1 no1 akwenza 11 Sizo, kwenza 2. Wena udinga amangamaningi ukuze ukwazi ukubathola bobabili labantu. Engikudingayo mina ukugcina umndeni wami undawonye. Usho muvu umndeni. Lalela Sibusiso, kunenkinga la. Wena unemndeni emibili. Futhi yombili emndeni ayazani. Mfowethu, angikwazi ukuluza uNothando. Ngiyamthanda lo muntu. Yekela ukwenza izinto ezokwenza Ukuthi umluze. Mfowethu, ngicela ungisiza. Ngikusize ngani ke mina? Into engidinga kuwena, ngidinga unginike igama lekhaya lengane. Into uNothando azoyikholwa. Hayi wena la kuwe kulele kunye. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Amaphepha siyobuye siwalungise mfowethu. Please. Hey, akunaki ukuthi uzokwenza emva kwesikhathi la ngamanga. Wena into ezovele yenzeke nje uzovela ubanjwe. Mfowethu, angifuni wena ube involved kulento. Kuphela nje ngidinga kuwena igama. Uyabona ke nje ubungicela. Kusho ukuthi uyangibandakanya phela kulento. Njengoba sikhuluma nje, uminenhle akazi ukuthi uzoyaphi. Indodakazi yami lesikhuluma ngayo idinga indawo yokufihla ikhanda mfowethu. Okay. Ngoba kuyazwakala ukuthi ngathi kuthanda kuba serious. Lalela ke mngani wami. Ikhona indawo engiyaziyo lapha ngaphandle kwaseKrugersdorp. Ngake ngaya kuyo ngiyonikela ngihamba ngomsebenzi. Ngizokutholela igama layo. Ngiyabonga mfowethu. Izandla idlule ekhanda. Akunazandla idlule ekhanda la. Angisizi wena la. Ngisiza indodakazi wakho ukuthi athole uphahla. Ngiyazi. Ayikho into ngizwa yona la ngoba mangabe ususha nendlu siyosha sobabili. Okay, then isithikile isimele sani. Because phela mina classes you lose concentration. Ngiyaxolisa. Hayi, ngani? Usibusiso kunomuntu amaziyo mayelana ne-children's home. Yeah, kwashesha bo? Apparently umuntu asebenza naye udila ngazo lezi zinto lezi. How? Wathi sengazathi uyiphoyisa elifuna indaba. Ukuthi Thando, wena mangabe ufuna something, awubusabona nama red flags or wena nje kuwe kuhle konke moya wami. Hawu Zanele. No, mngani. Wena nje kuwe yonke into decoration for the Christmas. Okay, ungangizwa lapha. Lento adoption akufani nje nokuthi novela uvuke ekseni. Uye marketplace ka Facebook yothi, "Hi bonke bathanda labo sofa." There are processes. Ngiyazi mngani. Ngani, laphana kunama home visits. Kunama screenings. Kuqhiqwe inkantolo. Ready for leyo ngebe naleyo nto. Kodwa phela usibusisa kasho ukuthi angeke sikwenze lokho. Okay. Ngani ke? Angimele ngekodwa ukuthi uvumele injabulo yakho ukuthi ukwenze ungabusabona emehlweni. Ngani nje iyodwa into engiyifisayo mina. Ngifuna ukuba umama womuntu. And you will be umama womuntu. But angifuni le hanga yakho nengane ukwenza ukuthi ugcine usuvumela noma yini. Indaba awumthemba usibusisa?
Mina ngiyamthemba uMabrigado. Futhi uyakuthanda. Kuwukuthi uthando ne-trust ajwayele ukuhambelana. Then be happy for me. I am happy for you, Thando. Just that I want my blessings or to come with proper documents. Yazi wena kwesinye isikhathi unokuba impossible. And useful. So, don't forget the word useful. Okay, Mrs. Useful. I knew it was useful. So, it's okay. Useful. Yeah. Oh. Baba. Siyahamba manje. Ndodakazi yami, hayi njengamanje, kodwa maduze. Kodwa uthe namhlanje. Ngiyazi. Ungithembisile. Minenhle. Njengamanje ngizama ukwenza izinto ngendlela ezosisebenzela. Zisebenzela bani? Mina noma inkosikazi yakho. Zizosisebenzela sonke. Akunathina sonke. Khona wena nenkosikazi yakho. Nami ngaphandle. Ntanami ungakhulumi kanjalo. Umama bekehlezi ethi uzoza kahle, hayi ngamagroza, hayi ngemali yesikole, kahle. Umama bekethe uzokhetha Uma wakho besazi isimo sami. ukuthandile, uhlukene. Cela ungilalelisise kahle. Unkosikazi wami ufuna ukuthi si-adopt umntwana. Kulungile. Manje bengicabanga ukuthi iyona ndlela leyo yokuthi uze kwami uzoba ingane yethu. Kodwa ngi-adopthanga nje. Ngiyazi. Pho manje, wayemele ngenze ngathi angiyona ingane yakho. Mntanami ngoba unkosikazi wami uma ngabe sike samtshela manje uzomshiya bese izinto ziyonakala. Ubani? Ngithina sonke. Usho ukuthi kuwena. Minenhle. Ngubaba wakho. Engizama ukwenza njengamanje ukuthi wena ngikulethe ekhaya. Ube nekhaya. Ngokuthi ngiqamba amanga. Cha, ngokuthi ngikutholele umndeni. Benginawo umndeni, washona. Manje wena ufuna ngimsuse. Cha. Angifuni ukuthi ucime uma wakho empilweni yakho. Manje ngobani ungafuni ngisho igama lakhe? Okwamanje nje kuphela ngikucela. Unkosikazi wakho uzongithanda noma intandane. Unkosikazi wami unesiqiniseko sokuthi uzokuthanda. Udinga ukungazi-ke. Isikhathi siyeza. Nini? Minenhle. Ngiyakucela. Cela ungisiza ngilungise lento. Lento akusukulungisa. Uqamba amanga nokufihla. Ngizonda konke. Ngelinye ilanga siyomazisa unkosikazi wami. Nini? Uma ngabe isikhathi sesikulungele lokho. Yikho lokho okutshela umama. Manje akasekho. Hawu. Sithando sami. Uphethe ukudla? Sithando sami ngikushiya umatasa nezincwadi ekseni. Ngicabangile ngiyakwazi phela wena uma ubhizi ngento uzokhohlwe na ukudla. Uqinisile kodwa. Yazi bengiyifundisa la ukuthi kunjani ukuba umama. Awubuke la. Thiwa
Ezinye ingane zineyinkinga yama-boundaries and attachment, futhi-ke ezinye azithembi kalula. Especially ingane mayindala. Indala Yeah, bengicabanga la. awungicacisela. Ukhumbula ukuthi angifuni ukuthi isilokolo sifocuse ukuthi sithole ingane encane. Ngenzeka ukuthi kuneyingane ezindala lapha ngaphandle zidinga ekhaya. Kusho ukuthi ungayithatha nengane endala? Definitely. Mhlambe eneminyaka emingaki? Ngingasho nje ngithi 10, 11, 12. Nakhona-ke if uNkulunkulu usilidela lapha. Hawu, yini ndaba wayengibuka kanjalo? Inhliziyo enhle, ngami. Cha, ukuthi uyabona nawe ukuthi la endlini asinangane. Uyalibona lela gumbi. Ngangihlezi ngicabanga ukuthi singaliyenza inesari. Kodwa mhlawumbe asisekho isidingo salokho. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu uzosibusisa ngengane endala. And futhi-ke kungenzeka ukuthi ingane ikhona lapha ngaphandle igcwele iganga. Yazini, fonela umngane wakho. Bese ngimfonele lesimo sami. And Kunendawo abayibiza nge-House of Hope Children's Center. House of Hope. And Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuzofanele ukuthi sihlele ukuthi siye khona. singaya nini? Kuzofanele ukuthi ngihlele senze appointment. Yazini, ngihamba nawe. Okay. Sobona. Ufikile babakho? Yebo, Utheni? uthe angenze ngathi ngibuye intananeni. Oh, amadoda nokuqamba amanga. Ngiyayizonda leyo nto. Ngikwenze. Uyathanda ukuyohlala naye? Manje uyakwazi ukumele ukwenze. Akuzwakali njengento elungile. Ngoba vele akusinto elungile. Kodwa ngesinye isikhathi abantwana bayaphoqeleka ukuphila phakathi kwezono zabantu abadala. Lalela, mawufika kulo yamusa ungavumi ukulahlekelwa ubuwena. Futhi ungavumi bakwenza uzinyeze ngoma wakho. Uthe angingakhulumi ngaye. Uzomgcina lapha. Bese umgcina lapha. Uphathe kahle lesithombe. Ngakho konke uzame ngakho konke ukuthi singalahleki. Mina sewesikhathi. Cha. Awukwazi ukuthatha lokho. Kodwa yikona enginako ngayo. Uma unothanda sibona. Yekela ingane igcina uma wayo. Kulungile. Sithathe kodwa usifile. Ungakhohlwa ukuthi uma wakho bekuthanda futhi kakhulu. Hlale njalo ukukhumbula lokho. Angeke. Mina samba. Sikuphi manje baba? Sese Krugersdorp. Uhlale eKrugersdorp.
Baba, Lalela. Ngelo sika baba. Ngitholile indawo. Bayibiza i-House of Hope Children's Center. ikhaya lezintandane. Cha. Ikhaya labantwana. Awungisi kwakho. Unkosikazi wami ungenza ukuthi abe nemibuzo. Uma kwenza lokho, ngifuna ukuthi le ndaba ikwazi ukuma. Ungabe ngathi into esisusele emoyeni nje. Ungise ey'ntandaneni ukuze ngenze ngathi ngibuya khona. Okwesikhashana nje. Isikhashana esingakanani? Kuze kube izinto zonke ziba sesimeni. You keep on saying things like that, Baba. For now. One day, when the time is right, you hurting me, Baba. I've been waiting. Lalela ntombazana kababa. Ungilalelisise kahle. Unkosikazi wami owesifazane oqotho. Sekuphela iminyaka ekhulekela umntwana. Uma engaluzwa manje lolu daba. Angaphuma umoya. Angiphukile yini? Ungahamba uyongilahla entandaneni. Mnumzane Buthelezi, ngokwethembeka nje yazi angiqondi ngalolu hlelo lwakho. I understand. Yazi usiza umngane wakho ungifonele wangitshela ukuthi kunengane esenkingeni. Kunjalo. Manje wena uthi akunangane lapha elahlwayo. Inayo baba. Mrs. Rahomo. Lento inzima ayilulanga. Uyabona nje manje usuwenza izinto zivele zibe likhuni kakhulu futhi nangaphezulu. Kumanje nje sengikhathazekile mina ngodaba lwalengane. Mina nhle. Ngabe uphephile kodwa mangabe unaye? Ubaba wami. Akusiwona umbuzo wami lo. Angazi. Mnumzane Buthelezi, ngasiza kwesikhashana ngendawo yokuhlala nangokuweluleka. Kanjalo nokuthi hlele kahle izinhlelo zala umniningwane wakho ukuthi efike lapha. Kodwa into engeke ngiyenze ukuthi ngibhala amanga nemniningwane. Angicela ukuthi uguqulela noma yini ufako kwamanga. Manje yini kahle kahle uyifunayo? Unkosikazi wami nami sifuna uku-adopt umntwana. Umkakho ufuna ukuthatha lo mntwana? Kunjalo nje. Ngabe umkakho uyazi kahle ukuthi lo mntwana wakho uyamzala? Hayi, Mnumzane Buthelezi. Ngiyacela. Cha. Engikudingayo nje isikhashana. Yazi, dinga nje ukukhuluma iqiniso. Iqiniso kuphela nje izokukhulula. Uma unkosikazi wami ngimtshela lonke iqiniso njengamanje, ngizolahlekelwa ikho konke. Uyazi uzomluza vele umkakho ekugcineni. Uma ungayilungisi lento manje. Ngizomvumela uminenhle ukuthi ahlale lapho kwanamhlanje. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuzenzisa ukuthi
uphuma kuleli khaya. Ngicela ungamane Hayi. Nomzana Mthelezi, ngirana ikhaya labantwana lapha. Hayi ihhovisi lezimfihlo. Hamba uyotshela umngakho iqiniso. angeke ngikwazi. Uma ungamtshela uzozitholela yena ngokwakhe. Ngani yami, ngabe uyakufuna ukudla? Yeah, so khona la uney'manga azolala khona. Mngani, ngicela ungangihleki. No, angihleki yazi. Kuthi nje ngiyayibuza ukuthi ngabe uney'manga uyazi yini ukuthi sisebenze kangakanani ukuthi le room ibe spotless and beautiful as it is. Awusho. Ngabe uSibusiso useke wafana yini kule ndawo? Uthe uyakulungisa lokho? Hawu, lo futhi. Ukuthi Thando, yonke into yakho nje izikindi sisi, like ugijima nje kwi-fast lane. Maybe uNkulunkulu move fast. Ukhumbule phela ukuthi leli thuba ngilithandazele. Okanye umuntu wakho move fast. Zanele. Okay. Ngiyazi, Thembisile ngizokujabulela. Yeah. Kanti futhi ngikujabulele Thando. Kodwa nje ngicela ungenzele into eyodwa. Ngicela ukuthi uma ufika kulesi sikhungo wenze sure ukuthi ubuza nge-registration yabo kanye negama lesisha lokho ungalishiyi. Ngizokwenza lokho. Futhi uyekele lento yakho ukuthi uvumele uSibusiso kube uyena nje ongamela yonke into. Mngani, wabe usungabaza kangaka. Futhi nje mina seyicala ukungibhora lento yakho. Ingoba ngibabonile abantu besifazane bedlula kulento. Bavele nje benganyelwe injabulo. Bagcine bekhohle ukuthi kune-paperwork okumele yenziwe. So mina nje ngifuna ukuthola ngaphansi kwalelo bhasi. Phela kuhlukile lokho. Sembe. Sizothini mangabe ingane indala? Ndala kangakanani? Maybe 11? 11 years Thando. Ngiyasho nje. Mngani? Hayibo, phela lapha akusiyo nje decision leyo ngavele uyikhe phezulu. Sikhuluma ngomuntu omdala lana. Umuntu osenomlando wakhe, asikhulumi ngengane osezoyifundisa ukucathula. Ngiyazi mngani. Mhlambe le ngane nama-attachments inentukuthelo. Maybe yiyo leyo ngane kumele ngiyithande. Ngiyazi. Uthando lubalulekile. Kanti futhi ngiyakweseka ukho konke. Kodwa isipito ohamba ngaso sizogijima kwi-fast lane. Kusiza nje ukuthi sibophe ama-seatbelts la. Thabeni yazi. Ngabe khona yini ofuna ukukhuluma ngakho? Cha. Okay, naleyo yiyo impendulo. Labe ezinye iy'ngane zihlala la. Bayahlala. Abanye bayafika nje ngoba kufanele begade. Bajabulile. Sometimes kwesinye isikhathi cha. Bangcono badinga uqamba amanga ngala basuka khona. Hawu. Uyakuthanda ubaba wakho. Abantu behleli bekhuluma sengathi uthando lwanele. Alihlazi lwanele njalo. Umamami umele ubabami isikhathi eside. Eside kangakanani? Impilo yami yonke. Nawe usazomlinda? Ngabe uyafuna ukuhlala naye? Yebo. Noma ngabe kumele uzenzise
Engathi awusiyena umntwana wakhe. Anginawo omunye umuntu. Mhlampe ezinye iy'ngane ey'njengami azinawo ithuba lokukhetha. Oh, umama wakho bemuhle ngempela. Igama lakhe bekuwuPalisa. Ubethanda ukuhamba nami sonke isikhathi ngaphambi kokuthi agule. Sithando sami, ngiphuma ukuyobheka indawo. Hawu kodwa nawe sithando sami, uhamba njani ungekho mina? Ngiyaxolisa. Bengazi ukuthi uzojabula ngale ndlela. Bengifuna ukuqala ngenze isiqiniseko sokuthi indawo iyona yona. Enjani yona indawo? I-right? Inhle. And umntwana yena? Intombazane. Intombazane. Yebo. Unangaki? Una-11. 11? Ngiyazi kuzwakala kukhulu. No, actually it sounds good. Nakho kokunye. Uma wakhe washona. Akanamuntu njengamanje. Ubani igama lakhe? Uminenhle. Minenhle. Yebo. Ubusukhulumile naye? Kancane. And Unento ethize ngalo mntwana. usho ukuthini mawuthi kunento ekhona ngaye? Yazi, ngizizwa ngidonseleka kuye. There's something special real about this girl. Maybe that's God. Ngingambona. Hayi kwamanje sithando sami. Hawu kodwa sithanda sami. Yini ndaba? Utekenteke. Bathi imizwa eminingi ngesikhathi esisodwa. Naye ngam-overwhelm. Phela ngizoba uma wakhe nje. Ngiyazi. Ake ngithathe nje lezi nyathelo zokuqala ezibalekile. Ngicela ungithembe. Sithanda sami, ngiyakuthemba. Ngiyabonga. And Sibusiso, ngicela utshele uMinenhle ukuthi ikamera lakhe limlindile. Ngizomtshela. Nkulunkulu baba. Ngiyabonga ukuthi ungiphelele ithuba. This means a lot to me. Ngiyabonga kakhulu. Awu baba, sesiyahamba Ngizokulanda Madosi. futhi. Lalela. Sengimtshelile unkosikazi wami ngawe. Umtshela iqiniso. Ngiyazile vele. Ngimtshela ukuthi kunentombazane ena-11 igama layo Minenhle yashonela uma wayo idinga ikhaya. Kanti ke futhi ufuna ukuhlangana nayo Madosi. Ufuna ngithini? Lesipeshanana sinemininingwane yonke ezokusiza. Umamami washona ngineminyaka ewu5.
Angimkhumbuli babami. Ngikhulele House of Hope. Ufuna ngithi angimkhumbuli umamami? Cha mina. Hayi kanjalo. Le phepha lithi umama washona ngineminyaka ewu5. Ingoba uma sithi uma wakho usanda kushona kuzoba nemibuzo eminingi. Umama ushone iviki elindlule. Hayi ngineminyaka ewu5. Mina enhle sekulate manje. Kumele uyophumula. Ngizofika kusasa. Awu princess. Ungangibizi ngalelo gama ubungishiya la. Cela unakekele. Kumele abantu abadala benze kanjalo. Mina enhle. Sekulate. Phakama boss. Sithando sami. Ngibukeka nginjani? Do I look too much? Too much uma kwenza njani sithando sami? Phela namhlanje usuku olukhulu kabi. Ngiyohlangabezana nendodakazi yami. Umuhle sithando sami. Nale ngubo ifakile kuhleli. Yazi ngihluleke nokulala. Ngibonile ngayibuza ukuthi ukulala okunjani lokho ngoba phela ubulokho uguquguquka kuhle kumuntu oxoxisana nezingelosi. Hayi. Mawubhekile uzongithanda. Uzokuthanda Wazi kanjani? ngoba ulolo kuthanda wena. Okay. Mawusho njalo asambe before siba late. Mayelana nalokho Mayelana nalokho bengicela sithando sami ukuthi namhlanje ngihambe ngedwa kwemlanda. yindaba. Ukumlanda nje ngimlethe afike la ekhaya quietly ingekho incindezi. Sibusiso. Ukhumbule phela ukuthi mina ngithathile ife emsebenzini. Ngiyazi. Ngaklina nala ekamereni, ngathenga nezimpahla. Ngabukela nama video ukuthi kunjani ukwamukela ingane adoptive. Ingakho ngikuthanda nesithando sami. Usuwenza okuningi. Pho indaba ungafuni ukuhamba nami? Ingoba uma sifika kuye sobabili ngayo yonke imizwa yethu angasathuki. Oh, so uMrs Rahobo usho njalo ku. Ungadvise ngokuthi lenguquko kumele ibe gentle. Yeah, phela makathi gentle akasho ukuthi kumele ngisale. Ngiyacela sithando sami. Ubuso bakho ibona bokuqala zokubona mangabe fika nje ekhaya lakhe lisha. Yes, I can't believe ukuthi you are stealing my first ever moment naye. Cha, anginjalo. Kodwa ngiyivikela. Cela ungithembe. Fine. Kodwa ke nawe ungathathi isikhathi eside. Ngeke. Sibusiso. Sithando sami. Don't make me a stranger in my own miracle. Angisoze. I love you too. Mnumzane uButhelezi. Namanje
ukwenza okungalungile. Ngiyakwazi engikwenzayo. Cha. Ngiyazi mina ukuthi uyazi ufihlani wena. Mina enhle. Unawo amanamba wami, angithi. Ungifonele. Noma ngasiphi isikhathi. Uma uzizwa nje ukuthi ucindezelekile noma uphoqwa. Ephoqwa. Yebo, uphoqwa. Uhamba nobaba wakhe. Enza njengaye ke. Mina enhle. Ngiyazi ustrong. Ngiyabonga mama. Asambe mnandla. Uyakhumbula sixoxile? Mina enhle. Yebo. Awukusho ngizwe? Igama lami kuMinenhle. Ngihlala eHouse of Hope. Umama washona ngisasemncane. Angikhumbula okuningi ngobaba. Nazo. Angizizwa kahle ngalento. Ngiyazi. Manje ke ukuthi kulungile. Ndodakazi yami. Masifika lapha kwami, uNothando uzobe ejabule ngalendlela. Kungenzeka ukuthi aqale abuze imibuzo. Ngicela ukuthi lokho ungakuphathi kabi akukho akuhlosile kubi. Uyazini ukuthi ngina 11? Uyayazi iminyaka yakho. Uyalazi yini usuku lami lokuzalwa? Hayi kwamanje, kodwa usazolwazi. Ngobani? Ingoba usuku lakho lokuzalwa lufana nolwami. Manje Kungenzeka ukuthi abe neinsolo abuze imibuzo. ngobani? Abantu bayazala ngosuku olodwa nje. Mina ungaqala impikiswano ngayo yonke into. Angikuthethisi. Ngizama ukukhumbula ukuthi uluphu uhlangothi lempilo yami olungaphephile. Alukho uhlangothi lempilo yakhe olungaphephile ndodakazi yami. Igama lami liphephile. Hayi umama, hayi usuku lami lokuzalwa, hayi isikole sami, hayi impilo yami edlulile. Ukuphi engivumelekile ukugcina? Yimina. Uqinisekile? Oh, wow. Wow. Hey bo. Hayi mngani uyidile namba la kwaze kwakuhle. Yazi ngathi uPinterest yesesowetho phela la. Ngani? Ucabanga ukuthi ku-too much? For ingane engakaze sidalo itholini ekumbi layo. Kungenzeka nje ukuthi vele ibonise ezulwini elincane. Uma ubhekile kuzomthusa. Kungenzeka. Yazi mngani, angizazi ukuthi ngizenzeni. Okay. Phefumula. Breathe in. Out.
Okunye mnganami. Lengane yizile ngokuzobonga. Ize nje yolisizana. Iphelezelwa izinhlungu. Ngiyazi mngani. Ngakho-ke makwenzeka. Kukuthi wena ubulindele ukuthi mayiqhamuka la izoqhamuka igijima izokunika ihagi. Mangasenzeki lokho. Don't take it personal. Ngiyakuzwa. Ngiyazi kade ufuna uba umama. Kodwa makwenzeka. Engasakubizi ngomama. Angifuni ukukuthola usubuquza la mina emathayilizini. Usuquleki. Ngizwenza njalo mngani. Okunye futhi okubalekile kunakho konke. Sikhuluma nge-teenager la. Kusangenzeka nje ukuthi izokwenzela izinto eziwidi sivalele ekamereni layo ke manje isidlala umusic odabukisayo. So wena ke angizekudingile ke mina ukuthi ngizokubona wena usuma eminyango manje neBhayibheli usuthandaza ngezilimi. Yazi wena ngiyakuzonda. Ngiyazi ukuthi uyangithanda. Because I'm so useful. Siyami ngiyacela namhlanje ngibe umuntu ozongibiza ngengane yakhe ngiphe umama ozongiguna ebusuku ngibe ubaba ozongibamba ngesandla ngifuna ikhaya elithola Uyezwa? Yini? Ibona. Ngathi sebafikile. Imenhle. Nkosikazi wami lo. Unothando. Uma wakho omusha. Sawubona ngilosi yami. Sawubona. Wazwa muhle. Oh, ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi kuningi. Kodwa ke ngijabulela ukukubona. Asingene endlini. Wait. Wamgelekile la ekhaya mina endle. Siyakwamukela andizanele lo. Shall we? Wamgelekile la ekhaya mina endle. Ithi ngiyokubonisa igumbi lakho lokulala. Sikubambele ibheki. Ungangena.
Bengazi ukuthi uthanda imibala enjani. So I kept it simple. If awulithandi, kulungile singakushintsha konke, amakhetsinisi, umbhede, kanye nakho konke okubonayo. I-bathroom yakho. Uyayithanda? Ngizwile bathi ondanga yenu bathanda ispace sabo. Kodwa-ke lokhu akusisiphetho, isiqalo nje. Uyalithanda? Yebo. You don't have to say yebo just to make me feel happy. Ngiyalithanda. Good. Awungitshela. Uyalazi isuku lakho lokuzalwa? If awulazi, sizoyenza usuku mina nawe. Kube nje into enhle. Ngiyalazi. Oh, ngempela. Lenini? Mhlawumbe umina ndlukhathele. Singayenza i-question and answer session later. Oh, uqinisile. Ngiyaxolisa. February 14. February 14. Hawu. Isuku la Sibusiso lokuzalwa pho lelo. Kwaze kwaqonda nabo. Hayi ngakuthola befayela lakhe. That's not a coincidence. uNkulunkulu nje uya show off. Sesizobungaza isuku lakho noloba bakho lokuzalwa ndawonye. Kusukela namhlanje angeke uphinde ubungaze ilanga lakho lokuzalwa wedwa. Sikhona sonke. Ngicishe ngakhohlwa. Ngiphekile. Singahamba siyodla sonke. Shall we? Asambe. Uyayithanda yini chicken stew? Yebo. Kulungile uma ungayithanda. Ungakwenzela okunye. I-chicken stew ilungile. Kanti abantwana kusesikhathini bayasho ukuthi kulungile noma kungalungile. Basebenzela nje thina abantu abadala ukuthi siye kubapheka ngemibuzo. Mina ndikhathele. Usuku belolude bo. Qinisile. Usibusiso uthanda umculo. Kancane. Udlala ipiano. Piano? Kancane. Kanye ne-violin. Ngathi wazi ukukhulu ngefile elilodwa. Hayi. Lona beliqhathisa iminingi eminingi phela. Shuthi House of Hope inama records amahle. Ukuthi nje bayinakekele ingane zabo. Ngalisho liphinde. Did I say something wrong? Cha, Pho indaba ungahle. angilambile. Minenhle. Cha. Kulungile phela uma ungafuna ukuqeda. Ungahamba uyophumula. Ngiyabonga. Good night. Good night baba. Washesha bo. Ngisho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi Kulungile minenhle. Cha. Kuhle. Ukhumbule ukuthi usibusiso seka ubaba wakho. Kanti ke nami angiqondile ukuphoqa. Mase uready. Ngiyafisa ukuthi leli khaya likunikeze umama futhi. nilale kahle. Ubukeke sondelene bonawe.
Cool, ngiphathe makwazi. Ingane iconnecta ngendlela ehlukile. Ikakhulu uma izizwa iphephile. Uqinisile. Ngiyaxolisa mama. Unenhliziyo enhle. Lokhu kwenza kube nzima kakhulu. Minenhle, kumele sikhulume. Ngikhathele. Sihleli lapha etafuleni ungibiza ngoba Ubaba wami nje. ngisho kanjalo, ayo kwamanje. Ngikubize ngani? Kulungile ungangibiza ngobaba kodwa uqaphele. Ngiqaphela kanjani kubaba wami? Ndodakazi yami, serious. Uzalele njengamanje. Uqalile uney'nsolo. Mhlampe ngoba zikhona izimpendulo. Ngaqali. Uthe angijabule. Ngazama. Uthe angikubize ngobaba. Ngikwenzile lokho. Namanje kuse-wrong. Ngiyazi. Cha, awazi. Okay. Minenhle. Okwamanje. Ngicela ukuthi sigxile kule story esasixoxa nawe. Usungenile la ekhaya, ungakumoshi lokho. Sithando sami, bengikade ngibheka uMinenhle ukuthi konke kuhamba kahle yini, khona nakudingayo. Kukhona okudingayo baby. Cha. Ulale kahle. Sithando sami, ngicela sihambe siyolala. Sawubona mama. Good morning. Sawubona. Sawubona ntombazane yami. Buka ngiphatheleni. Bengazi ukuthi ujwayele ukudlala ekuseni, so I decided to make a little bit of everything. Ngiyabonga. Cha,
Ungangibongisi engazathi phela nguthisha la endlini. Nawe kukini la. Ulalile? Kancane. New room? Yebo. Abantu abasha? Yebo. Ngiyazi ukuthi ku-strange lokho. Kodwa angifuni ukupretenda sengazathi ngiyazi ukuthi uzizwa kanjani. Kodwa kunento kumele uyazi. Angifuni ukupretenda sengazathi ujabule. If awujabule, ungajabule. If ukwatile, ukwate. Kanti-ke, if ufuna ukuyithulela, uthule. Angeke ngize ngikuxoshe. Ngoba ngiyazi ukuthi imizwa yakho inzima. Okay. Kodwa meludle. Yazi, kade ngilifisa leli langa lokuthi nami ngelinye ilanga ngike ngenzele umuntu isidlo sasekuseni ofana njengawe. Umuntu ofana njengami. Yeah. Ingane yami. Oh, ngiyatholisa. Is it too soon for me to say that? Kulungile. Hayi-ke, ithi ngikushiye ngokunikeza ispace sakho. And mina Ndla. Yebo. Uphephile la endlini. Unenhliziyo enhle mama. Angazi ukuthi ngenzeni ngalokho. Omunye engimazi ngedwa. Hey, ubukeke ejabulile. Awusithanda sami. Ithi ngingenzela itiya ngiphathele indaba ezimnandi kabi. Yini? Hey. Ngeke uzukholwe. Nazo. Thank you. Yaza ngeke uzukholwe. Udlile. Kuhle lokho. Kodwa akaqedanga. Sana sana. Ngakukhathazi lokho. Inkonyane isathuka isisinga. Emva kwensukwana nje uzojwayela. Ngiyacabanga ukuthi uyafuna ukungithemba. Kodwa kunento encane nje embambile. Efana nani? Ngingasho nje ngithi inhlungu or ukusaba. Sana sana. Lo mntwana usedlule into eningi. Walahlekelwa okuningi futhi. Kwesinye isikhathi ngizizwa sengazathi wena u-understand inhlungu zakhe more than mina. Mhlawumbe ngoba phela ngihlangane naye kuqala. Hawu. Usuku olulodwa nje sowazi into ezingaka ezakhe. Ezinye ingane sithanda sami uqaqaya kalula ngokusheshsha. Hawu. Engizama ukusho-ke ngithi uMinenhle akaqhaqheki nje kalula. Ukucabanga kusekweqe sithanda sami. Kumele ngiqabange kakhulu. Phela senguma wakhe manje. Mayelana lokho, you are doing a great job as a mother, sithanda sami. Ngempela. Kunjalo nje. Yazi bengicabanga la. Kungaba njani masingaye emall mina naye? Ufuna ukwenza shopping? Yeah, maybe ngamtholela ingubo ezintsha, into zesikolo, ama-toiletries, ne-lunch futhi. Awuthi kumnika insukwane la endlini. Kodwa wena sithando sami, uhlezi uthi kimi ngimnikeze ispace. Ngiyaku-understanda lokho.
Kodwa ispace asisho ukuthi phela kumele abe distance kimi. Ngizama ukusiza nje baba. Then ngisize ngibe ingxenye yempilo yakhe. Okay. Kulungile. Ngempela Impela. waza la. Kodwa-ke ungabe phela nawe usubuza imibuzo eminingi. Why usho kanjalo? Ungamphusha. Uma ngabe sekufika isikhathi uzoqala khuluma. Hawu sithando sami. Ngiyakwazi ukuthanda gentle. Awusangithembi? Ngiyakwazi. Ngaphambi kokuthi ngize ngibe late. Hey. Ngicela ukuhamba. Enjoy. Bye my love. Bye. Ngiyabonga ngokungithengela yonke into. Mina uma wami beke ngajwayelanga ukungithengela izinto eziningi. Uma wakho? Oh, uqonda ukuthi giver yakho yase Children's Home? Yebo, omunye wabanakekeli. Bekanjani mhlawumbe? Ubani? I-caregiver yakho. Ube nenhliziyo enhle. Igama lakhe uyalikhumbula? Cha, angilikhumbuli. Kulungile. Mina enhle. Angifuni uzizwe sengazathi kumele ungifihlele kwakho okwandlula. Nanoma yiphi impilo boyiphila ngaphambili, ibalekile. Futhi ke angeke ngize ngiyisuse. Noma kungakuphatha kabi. Kona kuzongiphatha kabi. Kodwa amanga yenza abantu baphile inhlungwini bangazi ukuthi ngobani. Asingene emotweni. Sawubona sithando sami. Ukuphi? Sila imoli siceda nje ukuyitholela ama-ice cream. Kunjani mina? Hawu, alright. Yindaba? Khona kwenzekile? Cha, siyazibondela nje. Ungamphusha. Hawu, Sibusiso. Ngiserious njalo. It's not like ukuthi ngizombuza imibuzo etheni. Ngiyazithandela nje yena. Hayi ke, kulungile. Sobonana masifika endlini. Ukwatile. Cha, Uzwakale kwatile nje. ukuthi nje ukhathazeke kakhulu. Yebo, ukhathazekile. U-Anduzanele u-implast. Ngithi ngani iya. Baba, Hey princess. Sithando sami, ukuthi ngithengelele. Ungibeka? Ukhethe kahle. uyikhethele mina. Cha, iba nje uweqala. Ibuke yinhle. Izomfanela. Ngakhona. Ha. Hana nginivume bo. Sibusiso nomina enhle. Ayi niyazwana bo. Cha. Match made in heaven. Manje nolimi. Uqonda ukuthini? No, bengisho nje ukuthi hayibo. Yayinto yeyingane. Hayi cha, niyazwana. Hayi, kumele ukusho-ke ekuzwakale kukuhle. Sibusiso. Cha, sithando sami. Mina mngane wakho nje. Hawunini. Unombono. Mhlambe lembono
Ingoba lokhu ihamba iveza. Okay, kwanele manje. Ngixolisa mama. Ngibona ngathi kuzomele ngithathe leshwapha. Ngibona indlela engifike ngayo. Hawu, ngani usuyahamba? Ngizokufonela baby girl. Oh, mina nje good night sithatha. Good night, Auntie Zanele. Bese ngeke isidingo salokho nje. Sithando sami, umngani wakho. Uyathanda ukuthi njalo enze ingane izizwe ngalethezekile. Uyenza wonke umuntu anganethezeki la endlini. Mina ke umtsheleni unkosikazi wami namhlanje. Lutho. Mina enhle. Angimtshelanga lutho. Uzwakale engeyena nje ngikhuluma naye enkathini nelanje. Ngathi khona kumcakile. Mhlambe ngoba kusiyisona isilimo. Mina enhle. Ufuna uqaphele mangabe kukhona uZanele la, uyazi? Ubuza imibuzo ejwayelekile. Ayikho into ejwayelekile ngalowo muntu wesifazane. Khona lento ayihogelayo. Mhlambe ngoba uzolithola iqiniso. Ungangilinge. Ngixolisa. Unenhliziyo enhle kumina. Ingakho-ke kungafanele simtshele. Ngubani? Ngoba mangabe simtshele lokho kuzombulala nyana. Usumphulile ukuthi manje akakwazi lokho. Ucabanga ukuthi mina ngikwazi lokho? Ngakho-ke ngeke. Ngikwazi. Usho ukuthi angeke ukwazi ukumtshela. Yindaba lento ngaphandle. Eyami. Ngakutshela ngathi usulile lesi sithombe. Sisekamereni lami. Endlini yami. Oh, mina. Indlu yakho. Inkosikazi wakho, imithetho yakho, amanga wakho. Lesala lesithombe. Cha. UNothando uzosibona. Mhlawumbe uzoyazi ukuthi benginomama. Hayibo. Kwenzakalani? Ubani lo? Umngane wasekhala abantwana. Mina nhle. Ubebalekile kumina. Pho asikho isidingo sokuthi umfihle. Ngingambona? Hayi namhlanje kusuku. Okay. Hayi namhlanje ebusuku. Sithando sami. Asimeke agcina okubalekile kuyena. Mina noma enhle sibe neminende namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi ukhathele. Sithando sami. Asamsolala.